Ya bangani bami, ya bangani bami, ya bangani bami. Ya. Ya. So, ngikhumbula nje ngalezi iy'nsuku njengoba ngidlala le ngoma le. Ngiphethe nje kahle hle igqomo bafo. Nasis. Bafethu. Ngeke lize liphume kumina noma ngeke lize liphume enhliziyweni yami, yabo? Ngiyayidlala i-house, yonke into be-house ongasuyicabanga because phela i-house ihlukene kaningi. Ngiyadlala i-R&B, ngiyadlala i-hip-hop, ngidlala konke in fact because I believe ukuthi i-music uyi-language on its own, yabo? I-music ubona ngokuthi i-music ukwazi ukwenza ukuthi ube nemizwa ehlukahlukene. So i-music uyakwazi influence ukuthi mhlawumbe uzizwe ukuthi ngi-confident namhlanje noma mhlawumbe uzizwe ukuthi uphatheke kabuhlungu. So kuyi-language on its own kwawona. But bafethu igqomu, hayi bafethu. Namanje bafethu ngisho ngiseyintwana namanje futhi ngizolokhu ngiyilwela kulona, yabo? Ngiyasonda, strong, and lento lena kufuneka icace ukuthi isenhlizweni kumina, but akushintshi ukuthi ngiyigqomile ngigcwele ngayo. Ngisizolidlala futhi, ngiyalidlala futhi noma ngizwe esontweni, before ngiye esontweni ngiyalidlala. Anyways, ngisho ukuthi ngidifenda ini noma ngidifenda igqomu noma ngidifenda lokhu hlobo lwe-music, any music kumina as long as lala endlebeni lihambisana nami. Piano nawo hamba kanjani? Ukuzwa lokho